Imini yesabatha ibe inhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 130 inkosi uSethanayo. Sebo tene lapha
Sanibona makhula Nina Oh yes, Sanibona makhula Nina Azopata Waboleloni Azisinde Zombizisi Azopata Zopata Asbon Amen. Isihloko salenkonzo sithi kuliqiniso kangakanani
ukuthi inkolo yakhelwa noma yakhelwa ukugqilaza abantu. Kuliqiniso kangakanani ukuthi inkolo yakhelwa ukugqilaza abantu. Incwadi ka-Exodus 2 verse 23 kuya 25. Sekwedlule izinsuku eziningi inkosi yaseGibhithe yakhothama. Abantu bakwa-Israyeli bakhala ngenxa yokucindezelwa, bekhala benxusa. Ukukhala kwabo kwafinyelela uNkulunkulu. uNkulunkulu wakuzwa ukukhala kwabo. Wayesesikhumbula isivumelwano asenza no-Abraham, no-Isaka, noJakobe. uNkulunkulu wababheka abantu bakwa-Israyeli futhi wabanakekela. Amen. Exodus 3 verse 7 to 8. uJehova wathi, ngibonile ukuhlupheka kwabantu bami abaseGibhithe, futhi ngikuzwile ukukhala kwabo ngenxa yabacindezelayo. Ngehlile ukuzobakhulula esandleni sabaseGibhithe nokubakhuphula kuleli lizwe, ngibayise ezweni elihle nelibanzi, izwe elichichima ubisi noju. Exodus 19 verse 3 to 6. uJehova wambiza uMose. uMose wakhuphukela kuNkulunkulu esentabeni uMose. uJehova wathi, hisho kanje kuyo indlu kaJakobe, umemezele kubantu bakwa-Israyeli uthi, nikubonile engikwenze kwabaseGibhithe, nokuthi nginithwale kanjani ngamaphiko okhozi nganiletha lapha kini. Ngakho-ke uma nilalela ngokucophelela izwi lami, nigcine isivumelwano sami, niyakuba isabelo sami esiligugu phakathi kwazo zonke izizwe, ngokuba wonke umhlaba ungowami. Niyakuba ngumbuso wabapristi kimi, nesizwe esingcwele. Amen. Exodus 19 verse 16 to 20. Ngosuku lwesithathu ekuseni kwaba nokuduma nombani, nefu elimnyama phezu kwentaba, nokukhala okukhulu kwecilongo. Abantu bonke abasenkanjini bathuthumela. uMose wabahola abantu enkanjini ukuba bayohlangana noNkulunkulu. Bama ekuqaleni kwentaba. Yonke intaba iSinayi yayithunqa intuthu, ngokuba uJehova wayehlele kuyo ngomlilo. Intuthu yayo yenyuka njengentuthu yesithando somlilo. Intaba yonke yazamazama. Lapho umsindo wecilongo wawulokhu uzwakala kakhulu, ungathuki. uMose uNkulunkulu wamphendula ngezwi elikhulu. Exodus 20 verse 1 to 4. uNkulunkulu wakhuluma wonke lamazwi wathi, nginguJehova uNkulunkulu wakho, owakhipha eGibhithe indlu yokuphila.
ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami, ungazenzeli isithombe esibaziweyo sanoma yini esezulwini phezulu noma olusemhlabeni ngaphansi komhlaba. Lapho bonke abantu bezwa ukuduma kwezulu nombane nokukhala kwecilongo, bebona nentaba ithunqa, bathuthumela, bamela kude. Exodus 20 verse 18 to 19. Bathi kuMose, khuluma wena nathi, siyakukulalela, kodwa uNkulunkulu makangakhulumi nathi, funa sife. Amen. Zonke lezi zincwadi ngisifundela ukuthi sonke sibe nesithombe sokuthi sisukaphi noJehova uNkulunkulu wethu. Okhokho bethu beseGibhithe bahlushwa kakhulu nguFaro, wabenza izigqila. Kodwa bafika eGibhithe bafika eGibhithe nokhokho wabo uJakobe bengayizo izigqila. Bezigqila eGibhithe bakhala, bacela uNkulunkulu ukuba ehle ezulwini ezobakhulula. Nempela uJehova wawuzwa umkhuleko wabo. Simuzwa uJehova ekhuluma ethi, ngikubonile ukuhlupheka kwabantu bami abaseGibhithe. Futhi ngikuzwile ukukhala kwabo ngenxa yababacindezelayo. Ngehlile ukuzobakhulula esandleni sabaseGibhithe nokubakhuphula kulelizwe, ngibayise ezweni elihle nelibanzi, izwe elichichima ubisi noju. Amen. Ngenkathi ama-Israyeli ekhala uNkulunkulu, wayengakazalwa uMose. Nokho siyawazi umlando wakhe. Unina emzala maqede emphonsa emfuleni, ngoba ngaleso sikhathi babebulawa abantwana babafana bakwa-Israyeli. Siyazi nokuthi uMose wakhulela endlunkulu kaFaro, eyindodana yenkosazana kaFaro. Kodwa esekhulile weqa eGibhithe, waze wabuya khona esehamba noNkulunkulu ezokhulula abantwana bakwa-Israyeli. uNkulunkulu walwa kakhulu noFaro, engafuni uFaro ukukhululwa kwabantwana bakaJakobe. Kodwa egcineni waze wabakhulula. Yikho sizwa uNkulunkulu ethi, nikubonile engikwenze kwabaseGibhithe, nokuthi nginithwale kanjani ngamaphiko okhozi nganiletha kini. Ngakho-ke uma nilalela ngokucophelela izwi lami, nigcine isivumelwano sami, niyakuba isabelo sami esiligugu phakathi kwazo zonke izizwe, ngokuba wonke umhlaba ungowami. Niyakuba ngumbuso wabaphristi kini nesizwe esingcwele. Amen. Isihloko salentshumayelo sithi, kuliqiniso elingakanani ukuthi inkolo yakhelwa ukugqilaza abantu. Sesichazile ukuthi kwathi uma abantwana bakaJakobe besebugqilini, basebecela uNkulunkulu ukuba ehle ezulwini ezobakhulula. uNkulunkulu esehlile ezulwini, wafike walwa noFaro, waze wamnqoba.
wabe esebakhulula ebugqilini bukaFaro uNkulunkulu. uJehova wahamba nabantwana bakwa-Israyeli ababebalelwa ezigidini ezimbili bahamba naye iminyaka engamashumi 4. Besohambeni beya eKhenani, uJehova wabasungulela inkolo entsha, wabahlukanisa nemikhuba eminingi ababephila ngayo beseGibhithe. Sizwa uJehova uma ebanika lenkolo yakhe ethi, ngakho-ke umani lalela ngokucophelela izwi lami, nigcine isivumelwano sami, niyakuba isabelo sami esiligugu phakathi kwazo zonke izizwe, ngokuba wonke umhlaba ungowami. Niyakuba ngumbuso wabapristi kimi nesizwe esingcwele. Amen. Amen. Kodwa ukhulu kunakho konke ukuthi mhla uJehova elethe inkolo yakhe kubantwana bakwa-Israyeli, akathumelanga ngisho ingelosi, wazizela yena uqobo, wakhuluma kubantwana bakaJakobe bemuzwa. Into enjalo yayingakaze yenzeke emhlabeni, futhi ayiphindanga yenzeka kuze kube namhlanje. Ekuletheni inkolo yakhe kubantu bakhe, uJehova waletha nomthethosisekelo wayo bonke abangaphansi kukaJehova abasaphila ngaphansi kwawo kuze kube namhlanje. Uma eqala kulomthethosisekelo, uJehova wabanika imithetho 10 eyisekela sayo yonke imithetho yasezulwini, njengoba sinikwe nguMose. Lokho kuchaza ukuthi thina inkolo yethu sayilethelwa nguJehova, inkolo evela ezulwini. Bonke abaprofeti abeza emva kwaMose babuswa yile mithetho uJehova owayishiya kuMose entabeni yaseSinayi. NoYeshua ongumprofeti wokugcina esizweni sakwa-Israyeli wafika wavuselela le mithetho uJehova owayishiya kuMose. Simuzwa ezikhulumela ngokwakhe uYeshua kuMathewu 5:17-19 ethi, ningasho ukuthi nizochitha umthetho nabaprofeti. Angizanga ukuzochitha, ngizogcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini kodlula izulu nomhlaba, kodwa akusoze kwedlula nalinye igama nasichashazana sinye somthetho. Ngakho-ke oweqa owodwa kule miyalelo emincinyane afundisa abantu kanjalo, uyakuthiwa mncinyane embusweni wezulu, kepha oyigcinayo ayifundise, lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Amen. Manje-ke umbuzo enginawo ngokuthi uma umuntu ethi inkolo yakhelwa ukuzogqilaza abantu, kanti inkolo yalethwa ngubani emhlabeni? Angizazi ezinye izinkolo, kodwa le nkolo kamenzi wezulu nomhlaba yalethwa nguye uJehova kithi, eyiletha ngenceku yakhe uMose. Uma le nkulumo iqondiswe kuJehova uNkulunkulu wethu ukuthi waletha le nkolo yakhe ukuzogqilaza abantu, lokho wakwenza kanjani? Isiphi isizathu esenza umuntu athi uNkulunkulu waletha inkolo emhlabeni
ukuzogqilaza abantu. Uma labo abasho lokho bengaqondisile kuJehova kodwa beqondisile kuMose, yena uMose kungathiwa waletha inkolo emhlabeni ukuzogqilaza abantu kanjani? Lapha eMzansi Afrika inkolo kaJehova yalethwa ngumprofeti uIsaiah Shembe kithi. Ngabe noShembe waletha inkolo kithi ukuzogqilaza ngayo? Ngabe inkolo iyabagqilaza yini abantu? Yebo, kwesinye isikhathi inkolo iyabagqilaza abantu uma iphethwe ngabantu abathi bangabaholi benkolo kanti ziyigebengu eziqola abantu egameni lenkolo. Baningi abaholi abathi bangabenkolo kodwa okuzigebengu esebenzisa inkolo ngayo eziqola abantu. Iningi lalezi zigebengu ziqale ngokuthwalela lokhu. Sezithwele abalandeli bazo zibasebenzisa noma yini bayenze ngoba vele basuke sebethunjwe ingqondo. Kodwa into enzima ekuthwaleni ukuthi kuba nemigomo ethize obekelwa yona ukuba into ethize ungalokothi uyenze. Omunye waye ethwalela ukuthi imali yakhe engayinikezi umuntu, ngisho umzali wakhe noma ubani nje kube ngiyakhe, ethwele ngalokho. Ungatshelwa nokuthi lo mnikelo wabantu ungawudluliseli umuntu, ngisho ilunga lebandla lakho. Kukhona abaholi benkolo abangozigidi uma behamba bakaqwe izithuthuthu zikahulumeni njengengonyama kumbe njengomongameli wezwe. Laba abaholi bezenkolo abesabi ukusho ukuthi sekuyibona uNkulunkulu, nabalandeli babo bakuthakasele kakhulu noma ngelikhulu iqholo lokho kukhulu ukuthi bangabaholi bebandla ukucasha nje ngegama lenkolo ukuze ababapha imali bengasho ukuthi babapha imali bethi bayanikela. Kodwa zonke izenzo zabo zibonisa ukuthi bangama-cultist, abazi lutho ngoNkulunkulu. Ukuthi umuntu akazihlanganise ngalutho noNkulunkulu akusiyo into ongase uyicabangele, ngoba ukwenza kumuntu kunezimpawu ezisobala. Kungenzeka ukuthi ngenxa yokuthi ngokomlando ibandla lisuke kade likhonza uNkulunkulu ngokweqiniso, noma sekungena umholi oseyicultist, abalandeli bebandla bengakwazi ukwahlukanisa lokho. Kunomholi onabalandeli abaningi isimanga. Lo mholi uthi uyinkosi, uyisicebe esikhulu, kodwa ziningi izimpawu ezibonisayo ukuthi lo mholi okuthiwa ngowenkolo yena ukude kabi nokukholwa, kodwa abalandeli bakhe abakuboni lokho. Banikela ngezimali ezinkulu bemakhele uxhaxha lwemizi,
bemthengele yonke inhlobo yemoto engakholwa ukuthi kwayena uyazazi ukuthi zingaki. Akugcini lapho, lo mholi uphiwa yonke inhlobo yokudla, athengele yonke inhlobo yengubo yokugqoka. Kodwa khona into kulomholi ephambene kakhulu nalokho abalandeli bakhe abakushoyo ukuthi uNkulunkulu. Yena ayikho into oke eyenzele ibandla lakhe. Ngisho ukubatshela ukuthi abaqoqe imali bezenzele izinto ezizidingo zabo, njengokuthi bakhe izindlu zabo zangasese lapho behlangene khona. Awukwazi ukuhlanganisa izinkulungwane zabantu kodwa ungazihluphi ngokuthola ukuthi basikhululaphi, ikakhulukazi abesifazane, yize bona bekwenzela yonke into. Ngikhuluma ngezindlu zangasese, ngingasayikhulumi eyokondla izintandane nabafelokazi, nokuba nesikhwama somfundazwe wabantwana. Leyo into ekude kabi nayo. Iminikelo yabantu angamane akhethe ukuyichitha kunokuba isize abalandeli bakhe. Ngokuba ukudla kuningi kugcina sekubola, ebusuku kuyathathwa ngama-trucks kuyochithwa. Bangacatshangelwa abantu abahluphekayo ukunikelwa lokhu kudla kungakaboli. Ukuthi nizothi nje manje ninikela ngokudla lapha, sekukuningi ukuthi angikwazi ukudla enikunikela usebabili nomkhokheli, bese ebusuku ngithatha kuyochithwa ngoba phela sekubolile. Kodwa baningi abantu lapha abahluphekayo engakuthatha lokhu kudla ngibanike bona. Ngisho ingubo ngabanikeza zona. Ziningi-ke izindlela zokuthwala. Omnye umuntu uyaye athathe isifungo sokuthi lo mnikelo wabantu ungawubuyiseli kubo. Izinto ezinjalo zikhona ekuthwaleni. Manje-ke uma uthi umuntu unguNkulunkulu ukusiza spiritual, kodwa physically engakwazi nokuthi ukhona, engakwazi ukudlulisa umnikelo webandla kuba nalo lisizakale ngawo, umuntu onjalo uba uNkulunkulu kanjani uma umuntu ebe uNkulunkulu? Ngoba ngisho abasezulwini abaze ngaba uNkulunkulu, ngisho abahlala ezulwini, ngisho iy'ngilosi ey'nkulu ayikaze zibe uNkulunkulu. So umuntu ola emhlabeni uba uNkulunkulu kanjani? Ngoba owazama ukuthi uNkulunkulu uSathane waxoshwa ezulwini. Lo mholi ngisho engena esontweni kufike ehlale kuze kuphume inkonzo engenzi lutho. Abalandeli bakhe belokhu bemdumisa abe nguNkulunkulu ngempela. Umuntu olikholwa nophila kahle engqondweni ukwenza kanjani ukuthi umuntu ofana naye amenze empilweni yakhe athathe indawo kaNkulunkulu amdumise? Ngoba ngisho izikhulu zezulu azikwazi ukuba uNkulunkulu. Uma ubuza kulaba bantu ukuthi lo muntu nimdumisa nje ngoba enzeni, bathi uyabasindisa nangamaphupho. Kodwa yonke imimoya
abantu ibavakashelana sebaphushini, abanye basindisi. Ngabe ukhona umuntu olikholwa ongakwazi lokho? No-TB Joshua baningi abantu wayebafikela nje ebusuku basindisa. TB Joshua kodwa njengoba ngikhuluma nje sesihogweni, lento ngikhulunyiswa okuhlale ngihlangana nezinhlamba ezivela kwabanye abantu bethi inkolo yalethelwa ukugqilaza abantu. Inkolo yalethwa kithi uJehova ngencebe yakhe uMose. Ngakho ke lezi zinhlamba zibhekiswe kuye uJehova. Kodwa lokhu kuhlasela inkolo akususwa yilaba profeti mbumbulu abagcwele umhlaba, kodwa isuswa yilama satanist, nawo afana nalaba bafundisi abathalela ukuceba egameni lenkolo. Laba baholi benkolo njengalaba bantu abahlali behlasela inkolo bayisitha esikhulu sikaNkulunkulu. Bangabaprofeti bakaSathane abangenwe ngumoya walezi zingilosi ezaxoshwa ezulwini. Lesi isikhathi sokusebenza kwazo, yikho sesinabantu abanesibindi sokungena ethempelini likaJehova, bahlala esihlalweni sakhe bese bezikhomba bona bethi yibo uNkulunkulu. Ilo moya lezindisi. Kodwa esikwaziyo ukuthi kusukela ku-2025 kuze kuphele iminyaka eyisikhombisa, lesi isikhathi sokukhala nokugedla amazinyo kwabaningi. Lesi isikhathi esibi kunazo zonke izikhathi ezake zaba khona emhlabeni. Siyefana nesikhathi sikaZamcolo. Abantu abaningi basazobhujiswa sibhekile. Kunezifo eziningi ezimbi ngaphezu kwa-COVID-19 ezizovela emhlabeni. Abantu abaningi bazobulawa ilezi zifo. Kunezimpi ezinkulu ezizovela zibulala abantu abaningi emhlabeni. Kanjalo nendlala izoba nkulu emhlabeni wonke. Zophelelwa ngisho ngamanzi okuphuza. Ngiyezwa uSeleshiya lethi uNkulunkulu ukhuluma neSouth Africa. Ukuthi South Africa ibhekene nenkinga ngoba uzoyihlasela uNkulunkulu. Ngoba wonke amazwe ase-Afrika, iSouth Africa iwest ifana neAmerica. Angazi-ke noma sosinda kulokho. uNkulunkulu njengeMelika uyithukuthelele iSouth Africa ngenxa yobubi ebhukuda kubo. Izono eziningi eziseMelika zikhona naseSouth Africa. Ngaphandle kwamanyala avunyelwe nguhulumeni njengokukhipha izisu, ukudayisa imizimba, nongqingili, kunabaprofeti mbumbulu abaningi abathi banguNkulunkulu abahlekisa ngegama likaJehova lapha eSouth Africa. uSeleshiya futhi ukhulumile ngalokho, so wakhuluma ngalokho.
ukuthi alikho izwe eAfrika elingcwele njenge-South Africa ukuba libe nabafundisi abathwalayo bethwalela ukuthi bawuNkulunkulu. Kunalokho, kunakho konke, kunezinto eziningi ezingakaze zibe khona emhlabeni, kodwa manje ezizovela siphile nazo. Njengoba sekuvele kuqalile, kunezilwane eziningi ezivela emfuleni naselwandle ezophumela emhlabeni. Ezinye zalezi zilwane zizobulala abantu abaningi, ezinye zibadle kungabantu abadala. Sesizophila nama-mermaids, izintombi ezinhle ezimhlophe nezimnyama. Lezi zintombi zizosiqoma, sizale izingane nazo, kodwa ekugcineni usizi lodwa. Nezinsizwa ezivela emanzini nasemkhathini, ziyeza. Ezinye sezikhona phakathi kwethu. Uma ujwayele ukubuka o-TikTok kufanele ukuyibona. Sizohlala nazo, sicabange ukuthi kukhona okuhle eziza nakho, kanti ziza nokubhubha kwakho. Sengangabazi abanye belungu be-advertise ukuthi asuyemukele lama-aliens azosiza, kodwa uNkulunkulu akasho njalo. Ngiyacela kumaNazaretha kaNkulunkulu nina ukuthi ningasuki lapho ingilosi esibeke khona, ukuze sivikeleke kulesi sikhathi esibi kangaka esibhekene naso. Uthi uShembe kuHlabelelo 28, uyeza umhla wokuphela, uzokuma phambi kwakho noma ungathandi. Amagquma nemimango ayolelezeka, hayi abaphela amandla ekukholweni kwabo, bayogijima bekufuna ukukholwa kwabo. Ngiyakukhalela wentombi nawensizwa, uyokuthola ngasiphi isikhathi ukukholwa kwakho. Leso sikhathi sesifikile. Icino lokuqala selizwakele, umhlaba wonke wazamazama. Uyogijima uzifihlephi, nanti ilizwe selisokwa. Wemhlaba uyosifihlaphi nazo zonke lezo zono. Balekani zidindi, uyeza uJehova. Amen. Kunama-disaster axakile asevele eqalile, ikakhulukazi emazweni anjengo-Amerika. Kunama-disaster axakile lapha eAmerika. Abantu uma ujwayele ukubuka ilokhu izinto ezenzeka eMelika zixakile. Imvula iphendulwa ibe yiqhwa, iqhwa libe sasho ukuthi umuntu akakwazi ngisho ukuvula endlini, sekuvale iqhwa, iy'moto zivaleke, amanzi engene kuwaphenduke iqhwa, iqhwa lingene endlini liphenduke libe yiqhwa endlini, iqhwa limile imale imvula yehlela kuyiphenduke iqhwa ligcwale ebusweni bakho. And uNkulunkulu mase kushaya, ingilosi yathi ningakujabuleli ukubona uNkulunkulu eshaya isitha sakho, ngoba uyohlubuka uthi kanti uNkulunkulu unenhliziyo embi kanje. uNkulunkulu mase eseshaya umuntu nizobona ukuthi uzokwenzekani. Nawo lama disaster azosibulala uma ungafanga, kodwa uzosala ungenalutho, ngoba azoqeda konke ngawe. Kunemimoya emikhulu enhlobonhlobo ezoqeda ngathi.
kube nokuzamazama komhlaba okukhulu nakho okuzogcina ngokusibhubhisa. There's nowhere where you can run. uNkulunkulu sethu kuthe nowhere ngoba wonke umhlaba ungowakhe. Konke ukwenza kungokwakhe. Kunama volcanoes amakhulu nawo ayoba nemphumela enzima empilweni zethu. Okuningi kwalokhu engikubalayo sekuqalile kwamanye amazwe. Angiprofeti ngoba angisiyena umprofeti. Kodwa ngihlala nengilosi ehlala isivezela izinto eziningi. Futhi ngesikhathi uNkulunkulu ekhuluma ngomprofetikazi uCelestial ngiyamuzwa ngoba ngokuqonda kwami njengamanje uNkulunkulu ukhuluma ngalomprofetikazi. Ngiyahlala ngilalele ukusukela angazi ukusukela nini. Ngiyamlalela everything oyikhuluma ngiyayazi. Ngoba ngiyazi ukuthi usekhuluma uNkulunkulu ngifuna ukuzwa ukuthi uNkulunkulu lo osuke ekhuluma nengilosi isitshela ngaye wehluke ngani kulona. Ngithola ukuthi it's one God. So ngiyakwazi ukukhuluma ngoNkulunkulu. uNkulunkulu ngomprofetikazi uSister Celestial wathi eAmerica kuzokuwa amabhanoyi kufe abantu abaningi. Washo nokuthi lamabhanoyi azobe ewiswa yini. eAmerica kulonyaka sekuwe amabhanoyi angu7. Kodwa ngimangalile uma ezinye izihlakaniphi eMelika sezithi lamabhanoyi awiswa ubudedengu bukamongameli uDonald Trump. Abayiboki lento ekhulunywa uLokhuza uCelestial. Batho naye lamabhanoyi ngoba ewa njena i-carelessness kaDonald Trump. But mina ngamlalela uCelestial esho kudala ukuthi namabhanoyi azowa. Hayi ewinso Donald Trump. Ewiswa uNkulunkulu. uNkulunkulu ngoSister Celestial wathi elaseAmerica loqala libuswe nguTrump njengoba kwathona kwenzekile. Kodwa kungesikhathi eside uTrump uzokufa. Bese iAmerica ibuswa nguKamala Harris. Ekufeni kukaTrump iAmerica izoba necivil war. Ilwe yodwa. Njengoba namanje balwa bona. iAmerica njengamanje ihlukene kabili. Ngesikhathi isalwa yodwa iyohlaselwa iRussia ihlangene neChina neKorea esihlangene. Lempi iyokwenzeka ebusika. Lokhu okushiwo lomprofetikazi kuzokwenzeka ngoba kukhuluma uNkulunkulu ngayo. Yeah. Zobona ukuthi uzokwenzeka. Zobona ukuthi uDonald Trump akazi ukufa. Ngoba useshilo uNkulunkulu wathi uzokufa. Zobona ukuthi emva kwaTrump akuzokuphathani uKamala Harris. Zobona ukuthi i-civil war ayizukuba khona eAmerica. Zobona ukuthi iRussia ihlangene neChina neKorea esihlangene namazwe amaningi. Abazuqeda eAmerica. Ngoba uNkulunkulu akazukhuluma iphutha. Ukube iAmerica inakho ukukholwa ngabe bayamlalela uSister Celestial. Kodwa abasoze bakwenza lokho. Ngoba ababi bagxeka noma yini ekhulunywa yinceke yophezulu. Isiprofeti abasilalelayo nesika Simpson angazi ukuthi uSimpson yini. Ngoba nababezwe ukukhuluma ukuthi uSimpson ngicabanga ukuthi uPopeye. Iyona ke abawulalelayo abathatha wona ukuthi uSimpson kodwa uSimpson uPopeye.
lesi isikhathi sokuthi ume lapho okhona uzibambe isiqine ngoba izwe seliyasongwa isihlungu sizohlunga abazongilalela abazosinda kulobu bunzima ezobhekana nabo ngoba noma sonke lolu sizi luzosithinta kodwa usizo olukhulu elokuthi uma ufa uye ekulahlweni ilona usizi lolo ngoba ukufa vele sonke ezweni kungase kwenzeke ukuthi lokhu kufanayo ukuthinta kodwa it's wonderful uma uzothi uma ufa uyezulu asibambelele uNkulunkulu wethu umuntu ubambelela kanjani kuNkulunkulu zine izindlela zokukholwa okwamukelekile ezulwini nokukwenza uNkulunkulu abe seduze kwakho okokuqala ukuthandaza kuyindlela yokuzethula kuNkulunkulu umuntu nomuntu uzethula ngokwakhe ubukhona bakhe kuNkulunkulu ngelinye ilanga inkosi ilanga yathethisa uMantshi umthetho yathi ukwazi kanjani wena mfana ukuya emsebenzini ungathandazanga uyazini ukuthi umuntu ongathandazi uyefana nje nenkomo ukuphila nokufa kwakhe kuyefana nokufa kwenkatha ngoba awaziwa ezulwini umuntu ezulwini waziwa ngokuthandaza nakimi ngabona umama efika ebusuku wangivusa wabe sebuza ukuthi ngikuthathaphi ukuthi ngilale ngingathandazanga ngoba yena wangifundisa ukuthandaza uthi-ke umama njengoba abantu abangathandazi bethembele emithini njengoba wena ungawazi umuthi uma ungathandazi wethembele kanti ngizothi ngisenkantolo abantu bengihlasela ngemithi emibi kakhulu ngase ngiyabona ukuthi umama ubezongivikela kule mithi emibi kakhulu ngoba enkathi umama efika akafikanga ngephupho wafika wangivusa wakhuluma nami ngimbhekile ngavuka ngaso leso sikhathi ekhuluma leyo nto ngihamba ngawuthandaza kanti khona inkinga ngangizohlangana nayo ngife kuba ngangazange ngayothandaza wonke umuntu olikholwa kumele uNkulunkulu amsondeze kuye ngokuthandaza ekseni ubonge ukulala kwakho bese ucela imini enhle uma usulala ubonge ukugcinwa kwakho imini yonke bese ucela ubuthongo obuhle okwesibili kumele usifundise ukuhlala ukukhuluma noNkulunkulu ngokunikela thina uma umuntu ebika usizi lwakhe kithi siyombika eLatini uNkulunkulu ngomnikelo manje ushayela ucingo uthi hayi sesivelele ukuthi sithatha umnikelo siye eLatini siyobika asikwazi ukuvela isikhuluma ngoba sikhuluma noNkulunkulu asikwazi ukuguqa phambi kwaNkulunkulu ngaphandle kokuthi siqale ngokubeka umnikelo esibika ngawo usizi lwabantu noma lwethu le imfundiso esayinikwa ingilosi uma uhlale unikela uNkulunkulu uyashesha ukuziveza kuwe ekwenzele konke okucelayo okwesithathu ukulinda uma ufuna uNkulunkulu ebe seduze kwakho
ukwejwayele ukuthi uma uzokhuluma noNkulunkulu uqale ngokulinda uzile. Thina eNCG sikwejwayele ukulinda, sizile, sifake imichilo yamasaka ezinkalo zethu, ikakhulukazi ngamaSabatha njengoba namanje senziwe. Okwesine, gcina yonke imithetho kaJehova njengoba sanikwa nguMose, yafundiswa ngabaprofeti abamlandelayo. Nizwe ukuthi ingaki izinto engibalile: ukuthandaza, ukunikela, ukulinda, ukugcina yonke imithetho kaNkulunkulu. Uma ke wenza lokho, uNkulunkulu uyohlala eseduze kwakho. uNkulunkulu uba ubaba wakho in the true sense of the word. Ngifundisa bonke abantu ngoba abantu abazi ukuthi ukukholwa kanjani. Bacabanga ukuthi ukukholwa ukuhlala ubiza uJesu, usho yonke into uhlabelele. No, uNkulunkulu awumkhonza ngokuhlabelela nje kuphela. uNkulunkulu umkhonza ngokuthandaza okusile, okuqondile. uNkulunkulu umkhonza ngokunikela. Hayi lokhu kwasemabandleni ukunikela. Ukunikela uNkulunkulu. uNkulunkulu umkhonza ngokulinda. Ulokhuze uzile. uNkulunkulu umkhonza ngokugcina imithetho yakhe yonke 100%. Lokho engimtshela khona akukho kunye mawufuna ukuyezulu. Angikhathali ukuthi abantu bakholwani bani, mina ngibatshela into esifike siyitshelwe, esayitshelwa umprofeti njengamanje esivuselelwa ingilosi. Ngoba uma ngiya lapha ngezulwini lapho khona umprofeti, uma ngiya lapha ngisuka lapha ngezulwini lapha khona ingilosi ihlala khona. Uma ungahambi ngezimiso zikaJehova, awusiyo umntwana kaJehova. Kumele sibambelele kukho konke esikufundiswe yilo muntu wasezulwini, sikwenze okuthiwa sikwenze, ngoba ingilosi yazi konke okudingekayo ezulwini. Uma sonke sizohamba ngokwezimiso zikaJehova njengoba ingilosi izivuselele kithi, impela nathi sobalwa nalabo abayizindlamafa zezulu. Inkosi mse izwi layo.